Namhlanje kubukeka igoli njengoba sibuya kwi-lockdown, kubukeka i-KZN ifaka amandla kakhulu kubalandeli, ithanda ukuba ngenhla. Kanti igoli isona sizinda sami, ilapho engihlala khona. Nginomkhukhu la eGoli. Nenkosi yami ilapho eGoli. Inkosi yasemdlesheni, inkosi kababa nomama, ngoba yibaba nomuzi lemdlesheni. Yami inkosi la iyiGoli. Ngibona ukuthi angisukume phansi, ngizokwenza nje isibusiso. Kube ngokokuqala ukuthi ngithathe isinqumo, futhi leso sinqumo leso engizobe ngisithatha ngizocela sisihloniphe, ngoba mhlazane uthatha isinqumo ukuthi umlandeli, wathatha isinqumo sokuthi umlandeli uzolandela iqhawe. Awuthathanga isinqumo sokuthi iqhawe lizolandela wena, ukuthi ucabangani, ngoba uma sengilandela wena sho sengiphumile obizweni lami engangilibizelwe uNkulunkulu ukuthi ngilwenze. Abantu abasezukusithanda isitayela mhlambe sakho esengisenzayo mina, sithandwa uwena kuphela. Kodwa lesi sishiwo yimina, ngisisho ngalomqondo, ngisisho ngifumbethe ugcobo lolo la ngifake emabhida umshobhe enkani kwabanenkani, ngaphuma ngenami ngaphethe ngisho isibhamu samanzi. Nginani la ngoba nginithanda, kodwa empeleni ngumuntu omkhulu. Kodwa njengamanje ngizehlisile ngaba nani, ngoba ngiyanithanda, futhi angifuna abantu behambe benikolodela ngamanga bethi nilande iqhawe eliyitshela elinganifuni. Amanga la. Induna yalapha eGoli ngizoyidonsa kulibandla likaMadala. uMadala usewabona uqotho balensizwa uTshitshi sondela khona. Abalandeli babalulekile kumina, ngoba abalandeli bona abakhombisa umuntu ukuthi ke bona bacacisela noma umuntu osuke eNigeria ukuthi makukhulunywa ngegcokama elisha kukhulunywa ngobani, ngoba bakuchaza njengoba unjalo amandla akho nepower yakho. Abalandeli baye bacela ukuthi iqhawe labo lizoba nalo lichithe isikhathi linabo ngempela lizile igcokama elisha namhlanje, lachitha isikhathi nabo abalandeli. Bajabulile, ba-right, babekelwe induna, bazizwe baveza umuzwa wabo ngaleyo nduna ukuthi ba-happy, yonke into ihambe kahle, nanokuthi iqhawe labo belikhona phakathi kwabo. Nazo zonke iy'nhlelo ezithinta iqembu libabekile esithombeni abalandeli balo igcokama elisha. So okwamanje sesisebenzela phezu kwezinto ezizayo nama-plans walo igcokama elisha njengoba likhona, liyinkosi yomaskandi la endimeni kamaskandi. Because kufanele siyisethe plan, kufanele senze ingena boom, yabo, senze in and out. Uma siyabalandeli, yabona ngorami kubalanga kufuneka uhlale isidathatha umlandeli akwazi akujwayela ngaphezu kokujwayela. Big fan of his, but I don't understand what he said. I'm a color, but I love his music, I love the Maskandi, and I want to come to Cape Town, and I want red clothing in Cape Town. See, I want to dress red, but I don't have his label, I don't have his clothes. So abalandeli wakhe kufanele sibona nje sibe ne-show, sebehlangene, sibe nento esiyidingayo, you understand? Ukuthi khona bangakafiki basabona benza into kanjani. Kuzoba khona bethile nje usenifikile la uyamnama-groupeni update usesifikile, singashaya nje isithombe. Kufanele sishaye isithombe babone ukuthi usenifikile nosekhaya esondela. So masisuka lapha la ihhotela la esihlala khona, sisuka siyalapha vele abantu bavuthiwe, and nakhona sinesikhathi esizospenda nabantu. It's not like ukuthi kuyazenzakalela nje yabona.
bathi bazobona uMashandu bamlethele nezipho ezinhle. Uyazi kumnandi ekhaya ngendlela eyisimanga uMashandu ngiyaqala umbone ejabule ngalolu hlobo. Uziyancokola lapha nezinye iy'ntombi ezinye iy'dudla lapha zaseGingindlovu zebhrentshi yaseGingindlovu ukuthi awu iy'ntombi ey'ngaka zidla umoba angithi kuney'moba ngapha. Sithi nje asizombona nje mawethu sizojabula nje ukumbona nje ukuthi sinomawethu wasisalela iqhawe lethu esilithanda isimangaliso. So uthando lwethu asingagcini sithanda iqhawe sikhohlwe ukuthi konke lizale umama ukuze libe khona kunomuntu osilethele lona. Ingakho sihlale sijabule. So injabulo yethu ayingagcini siphelelisa eqhaweni kuphela, ayigcini ifinyelela nakumawethu. Sibongele nje uNkulunkulu ngesipho sethu asilethela sona. Siwumndeni kahle kahle ngoba base bekwazi ukufika behlale noma uMashandu bencokole kuhleke kube mnandi bemphathele izipho. Kusho ukuthi la bantu bangabafowethu nodadewethu. Manje ngicela ukuthi ngibe wadu yazi bafethu ngeke phela ngafethu